Sawubona baba. Yebo, ngiyaphila. Siyaphila, wena unjani? Hhayi, kuyaphileka. Yebo. Hayi babakhe kunodaba ebengifisa ukuthi ngikutshele lona lana. Khona kunzinyana kodwa kumele ngikwazisile. Hhayi, ungasabi khuluma ngilalele. Ngicela ukuqala ngixolise Nkosi yami, angazi nokuthi ngizoqala phi ngiyaxolisa. Into eyenzekayo ke ukuthi indlu le yethu izodliwa ibhenki. Izodliwa ibhenki ngenxa yokuthi imali obunginika yona ukuthi ngikhokhele indlu mina bengiyisebenzisa ngokuthi ngigembule. Angikuzwa kahle. Indlu izodliwa baba. Imali mina bengigembula ngayo. Ngaqambela amanga ngokuthi ngiyasebenza kanti umsebenzi kade wangiphelela. Mina ngihleze ngihamba nje ngisuke ngiyogembula. Yonke imali obunginika yona bengigembula ngayo. Sekuyisikhathi esingakanani yenzeka lento? Iminyaka emithathu. Iminyaka emithathu? Yebo. Bengenza ngendlela ukuthi nje ungaboni lutho, ungasoli lutho. Yabona njengamanje. Ithi uyadlala ngoba yonke lento engicabela yona ngiyizwa kahle. Angidlali inyambose injalo nje. Ngicela ungagembula kanjani ngumuzi wey'ngane zethu? Nami nje ngangi-desperate ngifuna imali. Ngangifuna imali. Uyalwazi udaba lasekhaya ukuthi nama ngena umuntu omkahle hle. Yebo. Kodwa phezu kwalokho kodwa ukwazi ukuthi uyokwenza izinto. Ungangitsheli mina iminyaka emingaka ungifihlela lento. Ungakanani ungifihlele kona? Ikona lokho kuphela. Ngangisaba ukusho ukuthi ngixoshiwe emsebenzini. Usakusho? Yebo. Ngoba phela ngangibona kuyihlazo nje ukuthi ngixoshelwe nento ebheda kangaka. Uhlelwe yini ukuthi uze kuthina uzokhuluma nami lento oyikhulumayo? Ngisabile, nginamahloni, ngisabile ingakho nje ngize ngacela usizo ukuthi ngikwazi ukuthi ngikutshele lento. Ngayo yonke lento oyichazayo ucabanga ukuthi kwenzakalani nje egcineni ngoba manje angi-understand mina. Yabo lento ongitshela yona angiyilindele ukuthi ungayisho njengamanje. Ngoba mina nginento ey'ningi esifuna ukuzenza nawe uyazazi lesikhuluma ngazo before in the future. Kodwa manje ukhetha ukuthi ungifihlele imfihlo engaka ngumyeni wakho siney'ngane sithembana nawe kade saqala ukuthembana. Ngiyaxolisa, angazi nokuthi fanele ngixolise kanjani nokuthi leli phutha elingaka ngolilungisa kanjani. Uxolisani mawakhe ngoba ukuxolisa ngeke uze kuyiqede yonke lento eyenzakalayo manje. Ngiyazi. Yini into oyixolisayo? Ngiyazi. Angi-understand ngempela ukuthi sungaze uyongifonela lapho khona njengamanje ungitshela ngale ndaba ukuthi mina ngesenjani ngiphatheke kanjani. Uyazi iy'ngane zethu angisho ukuthi ngihleli kanjani. Ngiyazi. Mina uthi ngenze njani njengoba ngiphandela ukuthi nasekhaya sikwazi ukuthi sibe right nawe ney'ngane nibe right. Uyabo manje ngisho sengifake iy'nkinga eney'ngakanani. Ngiyabona ngibe nephutha elikhulu. Angazi nami ukuthi into engathi ngizothi ayilungiswe kanjani kwayimina iyangidida ingakho ngibona ukuthi angikutshele nje kunjengoba kunjalo.
ngoba ukwazile ukuthi uhambe uye lapho ukhona ongifonela ukhona manje uhlelwa yini ukuthi uvele uyilungise nabo vele into leyenzakalayo uhlelwa yini? Cha ngeke ngikwazi ukuyilungisa nabo bona phela bengifuna bangisize. Akwazanga ukuthi uze kumina ngithi Bengisaba. Benginamahloni. Ingakho ngicela usizo ukuthi ngikwazi ukukutshela ngoba benginamahloni. Yazi ngiphathisa ngekhanda lento exoxayo, ngiphathisa ngekhanda lento isho mina kodwa ngenzani mawe ngani la ithembile. Hayi uyabona nje lento le yini engizongene ngiyenze ukuthi ngivele ngithathe ingane ngoba ngiyakubona ukuthi ngathi ikhanda lakho alihambi kahle, ngathi ungahambi kahle ikhanda lakho. Yena ngithathe ingane ngihambise ekhaya ngiyifonele umuntu ozoyigada ngoba uyazi nawe ngihlala noma uyazi. Nkosi yami ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa kakhulu. Bengicela nje ukuthi ongcono ke sibonisane ukuthi iphi indlela esingenza ngayo ukuze kulunge yonke lento. Njengoba uthi ukubonisane manje uhlelwe yini ukubonisana nami usasanda ukuphelile umsebenzi? Njengoba ngisho nje nganginamahloni. Yabona ngazi dingayazi senza njani. Into engcono ukuthi uhlangane nami sikhulume. Yona into engcono ingenzeka leyo sikhulume ngengane ngoba ingane zami vele kuliwami nezikuliwami. Yebo. Uyabona nje wawungiphathisa ngekhaya. Ngiyaxolisa ngiyambuza. Siqinisele ukuthi umuntu umbona emva kwesikhathi umlima bakhe ngoba angifuni ukuthi mama ngumlima lento ngizwa mama. Umlima lento engenza manje engizwa manje engazi ukuthi ngizoyithini. Manje kufanele ngiphize mina, kufanele ngiphiphe into zakho manje, kufanele ngigcibe into zakho ozenze wedwa engingekho uzenze. Kodwa manje kufanele ngingene mina lapha. Ngiyacela abantu ukuthi okungenani kungithembisa ukuthi sizokwazi ukuthi sihlaleke sibonisane ukuthi ukusuka la senza njani. Hayi angazi ngithembise izinto angazi sobona ukuthi kwenzakalani kodwa lento yenzile ngiyiphinde isuke enhlizweni yami ngiphoxile bawa Ngiyaxolisa kakhulu kodwa ngiyacela kongcono sibe nesikhathi ke siyikhulume ngoba sengikwazile ukuthi ngikubekeleke indaba le bengisaba ukisho ekuqaleni. Sengicela ke manje ukuthi sihlaleke sibonisane ngayo kahle. Singagcini ngokukhuluma kanje ucengweni. Ngiyakuzwa impela kulungile. Uyona into efanele ngabe uvele wayenza vele uze mina siyikhulume le nto hayi uzoyikhulumela labo uyikhulumela khona uma uvele uneyephusa futhi. Ngiyaxolisa kakhulu. Angazi ngizothini kodwa kwamanje ngisasele emsebenzini ngifisa kwamanje uyabona nje engizoluza le focus kwalento engiyenza la. Ngiyaxolisa babakhe, ngiyaxolisa kakhulu. Ngicela sikhulumeke mangabe usunethuba ngoba manje isikwehle ngaphezulu le ndaba usemsebenzini ayikho into engayikhuluma. Hayi kulungile. Kulungile uzokhuluma kulungile ayikho. Ngiyabonga Dingiswayo, ngiyabonga.